Family, before ngiqhubeke nestory sethu, ngicela ukubonga uthando nesupport enisinikeza yona njengomndeni waseBuzz SA. Shukuthi nje siyifamily sonke, somndeni, somphakathi, sama-Buzzarians kahle kahle. So family, ngicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi le video ni-share, ni-like, ni-comment, nisho nokuthi niyibuka kuphi. Niphinde ni-comment nokuthi niyizwa kanjani. Ni-comment nje ngawo wonke ama-comments eningakhomenta ngawo. So family, before ngiqala istory sethu, ngicela ukunazisa ukuthi sithengisa i-movie ekuthiwa Christmas Intruders with the Zulu Sisters. I-movie emnandi kakhulu leyo. I-movie yethu-ke yu-R50. However, sithole isponsor esithi sizokhokha umuntu nomuntu somkhokhela u-R15. Abantu abawu-2,000 first, 2,000 wabantu abazothenga. So i-movie yethu kahle kahle yu-R50 minus R15. Shukuthi nje only R35. So make payment at R35 on our Capitec account. Nanka ama banking details wethu lana. Uwenze i-cell number yakho i-reference. Mase kuthi ngelanga esobukela ngali movie sizokusendela i-link on your WhatsApp. But if you do not have i-WhatsApp, ungasitshela lapha ku WhatsApp, usinikeze, ungasitshela kuyona i-number yethu leyo ekhona lapho, us-SMSele maybe your email address or us-SMSele la esingakhona ukuthi sikusharele khona i-link. Family, I know ukuthi sekunama family members athengile i-movie ngobunningi babo, kodwa ngicela ukunazisa ukuthi i-sponsor sethu lesi sithi sizorefunda bonke abantu abasebethengile ngo-R50, sibanikeze isaphulelo sika-R15. But I know ukuthi there are some family members esithema ngabe si-communicator nabo bathi no, it is what it is, sesithengile thina ngo-R50. Abanye bathi soqhubeka sithenga ngo-R50, sponsor or no sponsor. We are just supporting uBuzz SA because uBuzz SA owethu, uBuzz SA umphakathi, uBuzz SA nje owabantu. So family ke asiqale ngestory sethu ke. Ngithola ngisenyakanyakeni engazi ukuthi ngifike kanjani kuyona. Sengiyabuka wonke amaphutha ami ngawenza, ngiyabuka nokubulungiswa engabenzwa. Ngiyayibona ukuthi ngisenyakanyakeni iyangempela. Iyaqala kanje lento. Shukuthi umhlonishwa bakithi uhlala nomuntu wakhe, balobolene, yabona, balobolene nomuntu wakhe. Shukuthi nje ngasho ukuthi bashadile ngoba umthetho wase South Africa uthi mangabe ulobolile kufana nokuthi ushadile ngokwesiZulu. Balobolene nomuntu wakhe. Banabantwana abawu-3 ndawonye, bakhulisa abantwana, bahlele ekhaya labo. Kumnandi, ngingasho kanjalo. Up until ngelinye ilanga ke ngangibuye emsebenzini bakithi ngihlangane nomhlonishwa. Hayi umhlonishwa athi ukubeka amabili amathathu azacele nenamba yami. Hayi ngimnikeze inamba yami because ngihehwa ukuthi usabeka amabili amathathu. Uyazi abafana banamhlanje abasasheli sibevelana bathi sobonana nini, wavuma ukuthi siyabonana kusho ukuthi seniyajola. Abasayishaya indaba yokuthi yonke nama feelings nawe hayi abafana abasadlali, abasayidlali lo game. So ngachazwa umhlonishwa the way webeka amabili amathathu ngakhona. Nganqabeza bafethu, nganqabeza ngamuthi ngquntsunge cell number yami, ngamnikeza cell number yami. Ake umhlonishwa akancunguzanga, wangicela i-date emva kwalokho. Ake umhlonishwa sajola ke, saqala sajola. Umhlonishwa uyindoda enempatho, unendoda enempatho, indoda enothando, yabona. Khona into ke ekuthiwa ntombazane ungayibuzi leyo nto mangabe kuukuthi awufuni ukuspoiler i-happiness yakho. Umhlonishwa ke akaze angibuza ukuthi nginaye yini umuntu, nami ngizaye ngambuza ukuthi nginaye umuntu na, unaye umuntu na. Savelane nje sajumpa emjolweni. Angisho mangabe kuukuthi uyajola, ujola ngelontonjana yakhe, nge-private party yakhe. Mangabe kuthi unabanye abantu, mina ngingena yaphi kwi-private party yakhe because uyanginikeza isikhathi sami, uyanginikeza uthando. Ngathi nje ake ngiphume ezidressini eziningi, angeke ngibuze lutho, angeke ngisuspecte lutho. Ngizoyi-enjoyela nje uthando, ngiphile, mesihlukana siyahlukana, mangabe kumnandi nje. I just wanna live in the moment. Angifune lutho eziningi, angifune istress, angifune inkulumo, angifune lutho eziningi. Ake umhlonishwa ngicela ukukutshela ke, umhlonishwa decided to go with the flow naye, angangibuzi ngalutho ngomuntu. Kuyithandanelo nje, kuyithandanelo, uthando lumnandi, uthando olushubile. Inkinga la iqala khona kumhlonishwa, usekhethile ke manje, usekhethe ama feelings okwangempela. Uyangitshela kumhlonishwa ukuthi yena usemathandweni, manje wenza iphutha esemncane, khona umuntu amlobola,
kodwa useyabona ukuthi ubambo lakhe la ngempela umuntu ekwakumele amlobole umina, athi wena noZipho ekwakumele ngimlobole. Uthando wena nje umuntu uthando lwami la ngempela, ngikusho lokhu sedlulile kwi-honeymoon stage, ngikusho lokho ngoba ngiyakuthanda 100%, ngiyabona usingangenza iphutha, uwena kumele ngabe umama wasekhaya. Hawu sekuphuma indaba zokuthi umhlonishwa ulobolile unomuntu, futhi nami lezo indaba lezo ngizamukele kahle. Mangabe uyintombazane, you need to play ama-cards akho very well. Ulaka nje awukulithathe ulikhiphe uyolilahlela olwandle. Ulaka alube solwandle, imibuzo eminingi awuyilahlele olwandle, just go with the flow. Uthanda indoda, unikeze uthando. Okunye nokunye okwabafazi lokho to worry about ngako, okomama basendlini ukuthi babe nolaka babuza indoda ukuthi uphuma phi. Wena ake ithi inyamalele ungayibuzi ukuthi iphuma phi, ithi ibuya uyamkele ngezandla ezishushu uthi hawu baba bese ngikukhumbulile, hey Nkosi yami ngibonga ukuthi ubuyile. Ukubonge ukubuya kwendoda ngoba amanye amadoda ahamba ngabuyi. Umncomo ubaba appreciate, kodwa ungamncomi lokho zobe ngathi isilima because uyabona nawe usumenza isilima. We understand lo nto leyo. Ake ngicela ukutshela ngangabuza imibuzo eminingi kwaba indoda iyona econfessayo ukuthi sisemathandweni isika love. Empilweni yakho ungalenzi iphutha lokuthi utshele indoda ukuthi mshiye umfazi wakho. Wena xisha uthando. Faka uthando. Mnika uthando, mchathe ngothando, mphuphuthe ngothando. Ngicela ukunitshela ukuthi mina I was going all out, ngenza zonke lezi zinto engaziyo ukuthi akayithola endlini. Bengimnikeza icomfort, yazi ngimnikeza ikhaya elifudumele ukuthi angiloko ngiwarawara nginnegging, ngimneza ikhaya elifudumele ukuthi i-happy place man, yona ndawo afuna ukuphumulela kuyona. Mangabe kuukuthi ufuna ukuphumula, angisoli lutho, angibuzi lutho, ngigxisha uthando. Mangabe kuukuthi uphatheke kabuhlungu, ngisiqeda mathe sakhe, ngisiqeda kuphatheka kambi, ngisiqeda kukhathala sakhe, ngisiqeda ntontoni, ngisiqeda mangabe eshiselwa ngiyampholisa. Phela mangabe umuntu osifazane osayimisele ngehappiness, osafuna ukujola imjolo omuhle, umjolo omnandi, phuma ezintweni ezingakufaki. Angisho lo muntu akakutshelanga ukuthi mina ngiyalapha ngiyokwenza ukuthi, phuma kona, khohlwa ilokho, wena focusa kokukhona, focusa kuyena ngenkathi efikile. Ake ngicela ukunitshela ukuthi sathi sihleliye ngelinye ilanga ke naye kumhlonishwa, we are just browsing through i-social media. Ngiyazi lo moment kama couples esehlele empedeni esoloke ngcofoza amafoni, ubaba ungcofoza ifoni yakhe nami ngcofoza ifoni yami. Kwaba khona ifoni ke umhlonishwa emthathayo, i-video emthathayo efonini. Kwakuyi-video on social media, ngiyacabanga ukuthi nonke seniyibonile. Umama ukhuluma nengane yakhe encane, uyitshengisa ubisi. Lo mama uthi, yabona mntanami, ubisi lolu. Mangabe usuliphuzile ubisi seliphelile, ungaloku uthemba ukuthi ngoba ke kwaphuma ubisi la, lusazophuma. Angelisaphuma mangabe liphelile kuphelile. That glass of milk is no longer serving you. Hayi lo mama lo akhulume, mase umhlonishwa le video imthathe ayibukise mina. Athi uyabona le relationship engikuyona nonkosikazi, sengimane ngihleli ngoba ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga kwaba khona ubisi laphayana, kodwa ubisi angisalitholi. Injabulo ayisekho, imfudumalo ayisekho, sekunonkosikazi onegging. Angazi ukuthi ngangimthandiswa yini lo nkosikazi, yazi ngihlezi ngiyibuza ukuthi yini into eyangenza ngamlobola, angiyiboni, akana personality, uyabhora nje, understand ukuthi intoni eyangichaza kuyena, uhleze kwatile, unezihlathe ezinkulu, angazi ukuthi yini into eyangichaza kuyena lo nkosikazi. Ey baba, kuyawuphula umoya wami ukuzizwa uzizwa ngalendlela. Kushiqelele imina baba, kuyawuphula umoya wami ukuthi uzizwa ngalendlela ozizwa ngayo Nkosi yami. Aso wish ukuthi mhlawumbe ngabe ikhona enye into engayenza ukuthi uzizwe kangcono. Kodwa manje baba angazi ukuthi ithini. Kodwa baba uwena kuphela ongayikhipha kule situation. Mina anything oyifunayo ngikhona. Ngizokusupporta nanoma yini. Mangabe kuukuthi ufuna ukulungisa izinto nonkosikazi ekhaya, ngizokusupporta. I-happiness yakho baba ibaluleke kakhulu kumina. Indoda ithi hold it right there, ayisekho nje into efuna ukulungiswa laphayana. Kahle sengifuna ukuphuma kuloya muzi. Sithando sami, mina nawe ngifuna sidiscuss indaba zokuthi kunganjani siyorenta kwispace esikhulu la esizosenza sibe yikhaya lethu, sihlale mina nawe. Kunganjani lokho?
because ngicabanga ukuthutha. Ngicabanga ukuthutha, ngithathe zonke izinto zami ngithuthe ngokusemthethweni, ngiphume ngizohlala nawe sithandwa sami, because akusiza ukuthi ngihlale endlini kodwa inhliziyo ila. Njalo mangabe ngisendlini inhliziyo inawe la. Ngcono ngiphume ngokusemthethweni ngizoyinikela ebudlelwaneni bethu, ngizokunikeza u100% owudeservayo, because sithandwa sami, you are everything indoda engayidinga emntwini wesifazane. Ngadla abafethu, ngadla mina, ngadla noZipho, ngadla Ntombi yakaNdwandwe. Ngadla indoda, ngathola indoda ithi isizoyinikela kumina. Ngazi ubani lo muntu owantshela ukuthi mangabe niwina indoda senithole konke, seniwini lotho. If indoda isesayidini lakho, it's an achievement. Ubani lo muntu wantshela lonto? Ngoba mina ngikaze ngintshene lonto leyo. Cela ukuntshela ukuthi indoda ke ihambe, indoda ke iye ekhaya emzini wayo, bilokhu vele ithatha impahla kancane kancane, sezikhona impahla zayo kwi-apartment yami. Ayifiki endlini yayo ithatha into zayo indoda. Thatha into zayo, ayikhulumi lutho nomakoti wayo, ayisho lutho. Yazi ukuthi lento ngiyaqalekisa lelilanga la kwabekwa khona umthetho wokuthi ukwala umuntu wesifazane kukulethela amabhadi. Yazi bafethu, kubalekile ukuphumela obala ulikhuluma iqiniso ukuthi angeke ngisakwazi ukuthandana nawe, ngicela lo budlelwane bethu sibuqede ngokusemthethweni. Kukhulunywe kutshelwe ama-terms and conditions ukuthi njengoba ubudlelwane sebuphelile sizoxhumana kanje going forward, nansi imali engizoyifaka yey'ngane. Indaba ikhulunywe. According to me, ubudoda lobo, indaba yokuziba umuntu wesifazane umghoste akusibo ubudoda loyo, because umnikeza ama-mixed emotions, because usuke sakuthanda uzoqala kulandelela kulwele acabanga ukuthi usazokuwina, kanti wena you are a gone guy, kudala waphuma kuyena. Hawu uMandosi ubona izinto zendoda seyihambile. Vele indoda inokunyamalala 1 day, 2 days, 3 days, yabona ibuye isibuya ngama-excuse endlini. Kodwa beqala ukuthi indoda ithutha impahla zayo ihambe kuze kuphele iviki. Kuze kuphele iviki. Uyabazila abafazi abalotsholiwe bayabekezela labo bafazi, ngibathulela isigqoko. Hey webantu, uMandosi bekabekezela, ebekezela indoda yakhe ijola ikihambi yolali out, mangabe ibuya ibuyile. Sometimes uyayilwisa baba uphumaphi ini we understand lonto leyo, because usayithanda indoda yakhe. Into oyithandayo uyayilwela. The minute ungabe usalwelwa ebudlelwaneni, ungasalwelwa othandweni, ubokwazi ukuthi uthando liphelile, lo muntu loyo akasakuthandi. Shukuthi uMandosi unkosikazi lo wasendlini mangabe indoda isihambile for the entire week, ashaya ama-investigations. Uyasazi ke leso stage emjolweni mangabe sesama private investigator, usushaya ama-investigation, usulandelela, ufuna ukuthola ukuthi indoda yakho ikuphi, imuphi lo mfazi lo okudlela indoda eshadile. Engathi indoda yona ayazi ukuthi ishadile, engathi iphutha lisemfazini kuphela odla indoda, isaram sendoda eshadile, Nkosi yami siyadliwa bakithi. Engathi yona indoda yazi ukuthi mina ngishadile, indoda eshadile nama-boundaries, indoda eshadile iy'phatha kanje, indoda eshadile kunemingcele engayeqi. Ake bafethu ngicela ukuntshela ukuthi ngwenza ama-research, ngimthola ukuthi ugeli nendoda yami bakipite kuphi. Bakipitile because I am the one oloboliwe, umina onencwadi yamalobolo la, onesitifiketi samalobolo. Lo akanancwadi, ungidlela indoda, ukipitile, abashadile nale ndoda. Ake bafethu ngicela ukuntshela ukuthi ngey'khathi zami before ngishade ngangibudlunya, yabo. Mase ngibudlunyile ke mina bengingabambi lutho, bengawubamba umshini, bengasabi lutho mangabe sengibudlile. So bafethu ngidlule nge2 yamabhiya, yabo. Ngifuna ukufuthumala, yabo. Ngifike lapha senginomlilo, sengiplagile. Hayi ngibone ngathi 2 ayenzi lutho, ngiede bafethu. Ngifuna ukufika senginomlilo lapha yana. Yabona bafethu endleleni ngiyafuquzela, yabona ngize ngizwe sengishiselwa, ngikhumule iwigi ngiyibeke lapha ya. Because bafethu ama-wigi ayas-eda ubuhle, yabona nje sengathi ngiyindoda ndo, sengishona le ngiyolo. Ayime ngifika bafethu, ngifike ngingqongqoze laphayana. Ngqongqoze ngenkulu attitude. Ngishaya isicapha. Aba-expectile ukuthi mhlampe kungaba umina kuvule umfazi kwabuyithelile, ya wena ungidlela indoda, ngisho umkwintshiniza ngimbambe kubonga phansi nongaphezulu, qhamuka indoda. Hey bakithi,
indoda ingitshela ukuthi Mandosi ngakushiya ekhaya. Kusho ukuthini ukukushiya ekhaya? Kusho ukuthi angisakuthandi Mandosi. Ayisekho into engijabulisayo nento engiphefumulisayo engiyithola kuwena. Njoba ngikushiyile nje ngikushiye for a reason. Angikushiyanga nje ngoba ngikushiyela ukuthi ngiyakudlalisa or something. Ngikushiyile for a reason ukuthi angisakuthandi Mandosi. Like awuna personality Mandosi, ayikho into ngijabulisa ngayo. You have no personality, no manners nje. Awufudumele, awunayo lento yokuthi mangabe ngibuya ngazi ukuthi ngibuyela unkosikazi wami. Awunayo Mandosi lo mfudumalo for mina, and ayikho into engayenza if angithola imfudumalo awunikeza imfudumalo kwaye wena awufudumele Mandosi. Ngisho nasekamereni you don't save me Mandosi. So ngicela uunderstand ukuthi ngiphumile kuwena, angisakufuni. Into engizoyenza nje mina ngizosifaka imali sesondlo seingane zethu. Angisakufuni Mandosi. Ngifuna uunderstand ukuthi manje sengiyitholela isinqandamathe sami. If kwakwenzeka, if ngangazi, ngabe Mandosi angizange mina ngakulobola. Ngaba ngikulobolanga because ngike ngahlala phansi nengqondo yami ngayibuza ukuthi ngangikulobolelani. Ngayibuza ukuthi yini le ngangithandile kuwena. Angiyiboni ngisho nento encane engangithandile kuwena Mandosi. Ngiyacabanga usikwama lobolo lawo wayeyiphutha. Kodwa ke njengendoda inqumo nama decisions engawenza ngisemncane ngizowamela. Angeke Mandosi mina ngistakhe kuwena impilo yami yonke. Kuphelile, angisakufuni. Ngicela uunderstand, move on, uyothola umuntu ngizoba supporter abanye abantwana. Mangabe kuukuthi ukuhlukana kwethu ufuna kube official, ngibhalela umndeni wakho incwadi ngisho ukuthi ngicela ilobolo baligcine leli engangibanikeze lona. Angisakufuni, angisakuthandi. Ngibatshele indlela engizizwa ngawe. Ungitshele Mandosi ngizobabhalela ngisho ukuthi angisakufuni, angisakudingi empilweni yami. You don't serve me anymore. uMandosi-ke wathi ngiyabonga baba, ibambe lapho. Ngiyabonga iqiniso lakho ungitshela ukuthi awusangifuni. Khulileka ngikuhluphe ngalutho, ngeke ngisho lutho olunye. Ngiyahamba ngizobuyela endlini ngihlale nabantwana, ngikhulisela abantwana bami. Ukuthi imali yesondlo uyifakile noma uyifakanga ngeke ngize ngikulandele, ngiyasebenza okusalayo. Mangabe kuukuthi udecide ukuthi ibantwana awubondli, ngizozondlela ezami ingane. Kulungile baba, sharp. Ngicela ukuthi nginangelinye ilanga ungaphinde ubuye uze lapha kwami uzongitshela ukuthini. Ngicela incwadi leyo yesuhlukaniso yokusho ukuthi amalobolo usiyawakhansela. I am no longer your wife. Awusangidingi. Ngizocela ukuthi uyibhale ngihambise ekhaya. Sihlukane ngokusemthethweni nje. Kungabi khona umuntu ozohlupha omunye. Mina-ke njengomuntu wesifazane ngibona umhlonishwa ekhuluma noMandosi unkosikazi wakhe kanjena. Kwaba khona unembezanyana okhona, kodwa phela ngithi hayibo, the boy is mine. Nginembeza ini? Unembeza ukusanda kwenzani? Ubuhlungu obusenda kwenzani? Yabona ngimzwela uMandosi ubuhlungu, kodwa ngithi ubuhlungu obusanda kwenzani because the boy is mine. Ulona bambo lwami leli. Yabo mekuthiwa kukhulunywa ngerip. Bakwethu yazi futhi le ndaba yobambo ibuye isenza isilima yazi, ngoba ukhona umunye umfana engezwa ngazizwa kanje ngaye before ngayitshela ukuthi ubambo lami lolu. Ake umhlonishwa bekuyilona lona-ke the real bambo. Yabona ngisiwa ama-ribs lawa sespain noma kuphi. Ubambo lwami oluphuma ila. Umhlonishwa loyo iyona ndoda yami. Ake bakwethu sindawonye-ke manje sesi-official. Yabona umhlonishwa sesi-together nomhlonishwa. Kumnandi-ke. Hey, honeymoon-ke again. Sesi-free. We are enjoying i-freedom yethu. Kuphi khona munu. Lo freedom ayilastanga. Indoda ayizwani ne-freedom. Indoda ayizwani nje nothando olumnandi, olusmooth. Uthando sekuolwami nayo. Ifuna ukugaxa umuntu wesibili or umuntu wesithathu ngaphezulu. Ake bafethu sisakwi-honeymoon stage. Endlini ngihamba ngize ngitelebhele, ngikhiphe isinqa, ngisiqhoshise. Bheka wena ngiyatulubhela. Hayibo, sengihamba nje ngeleli phenti leli sizwici einqeni. Bathi G-string, sengihamba ngo-G-string endlini because I'm trying to be that girl. Yabona lo owina indoda. Ngihamba ngelenjaro endlini. Angisagqokwa ingubo, inathi angisayazi. Sengibhinca igown nje, ngifaka igown ngaphezulu. Mengene embedeni ngiyilahla laphayana. Endlini kuclean, kuskuni. Amadoda ayayithanda indlu eclean. Embedeni ngiqhola powder ku-mattress protector. You understand? Nginale spray sama sheet, spray emashidini. Kuluka kamnandi endlini. Yabona i-environment ejabulisayo, ethokozisayo mangabe ungena kuyona.
Ngiyapheka endlini, ngipheka kamnandi, indoda yami ngiyayikhipha ngama-Fridays mangabe nginemali. Ayaspoilwa amadoda wemantombazane. Amadoda ayaspoilwa. Anibowaspoila amadoda enu. Ningalindeli ukuthi kube yinini kuphela enispoilwayo. Yoy, iholo lami mina ngangilispenda kuleya ndoda ngiyithengela iy'ngubo ey'bizayo ngi-ode bafethu. Indoda yami yayisikwazi i-unboxa amaphasela ewareceivayo. Mina ngikhulumi ngiyi-odela indoda yami kuphi. Hayibo, indoda yami ngayifaka ey'ntweni sikwazi ukureceive amaphasela ngoba uthando liyakhiwa, liyathengwa. Umuntu wakho uyamtshengisa indlela ofuna ukuthi akutreat-e ngayo. You gift him in order for him to gift you. But-ke abanye omama sboy yabona, sometimes abayiqondi lento ukuthi usuke invest yabo, umtshengisa ukuthi ngifuna ukuthandwa kanje. Uyabona naye uvelane nje anga-understand, yabona umbona ukuthi yena usebona because ukuthi he is worthy of receiving lama gift. Uyayibona lonto leyo nje ibuye ibhede lapho. Hayi-ke bakwethu, le ndoda engithandana nayo ake ningitshele ukuthi amadoda adalwe usathane noma adalwe amadoda abambisene nosathane aqoko ubani apiko ubani. Hayibo, le ndoda eyayipika ithi ithola iphakade layo iyangithanda. Ngicela ukunitshela gaxaxa unumber 3 emjolweni wethu. Angazi nami bese ngiyibhora yini. Siqalile-ke lezi zinto ebikade izenza ngami ukuthi ihambe izolala la kumina ishiye unkosikazi. Isiyenza the same thing kumina. Ake bafethu ngi-applye lento engayitshela yona ukuthi indoda ayibuzwa mangabe ikhona uyinikeza isikhathi uyithande ngaloso sikhathi. Ayihambe bafethu indoda iyondinda ibuye bafethu, mhlawumbe ibuye after 2 days. Ngifike bafethu ngiqhubele sasigcine khona ngingabuzi lutho. Ayikwale bo. Kwale ukuzenza isilimo. Kobona uzenza isilima uzifulisha wena. Uyisilima samsalofu wakho. Silima samsalofu ngithi hayi phela mina mnorefuli. Le ndoda le iyajola. And le jola khona kumnandi iku-honeymoon. Into engizoyithini le ngimbuze baba kwenzakalani? Sho ukuthi sengiqalele yara yakunkosikazi wayenza kunkosikazi yakhe. Uyayibona le disrespect eqhamuka ngezwi elinesizotha. Yabona lezwi elinesizotha kodwa umuntu ekutshela urabishi kuphela. Iyona ndoda yami ke yangitshela yathi awuzophindi kwaphela ube lo nkosikazi engamshiya endlini. Lo nkosikazi engamshiya endlini sengizosithola la kuyena isicefe. Bengithi ungcono wena, bengithi awufani naye, bengithi uhlukile kuyena. Ngicela ungangicefezeli mina, ngicela ungangineki. I don't want a nagging girlfriend. Umuntu usengibiza ngo-nagging girlfriend kade ngibiza ngo-wife la kusamnandi yonke into. Uyamazi uwife ongalotsholiwe bengilolo hlobo ke la wife ongalotsholiwe usengibiza ngo-nagging girlfriend manje. Hayibo, ngithule ngithi kodwa Nkosi yami kwakumele ngithuke ngalesa sikhathi ngibona disrespecte ngayo unkosikazi. Kwakumele ngibone ukuthi luphi uhlobo likapende. It's when I've realized ukuthi into ngalendlela efike ngayo ihamba ngayo. Hayi ngoba indoda engangivuruvayi yayingivova lapho sengifaka amazipho. Hey, ama-feelings ngoba ukuthanda enye into. Ngifaka amazipho ngithe nji kulobo budlelwane. Ngize ngidecide ukuthi ngimove out kule space because iLizzy yayisegameni lakhe. Ake bafethu I moved out. Ngahambe ngayoyitholela indawo yami yokurenta. Ngama ngithola indawo yami yokurenta vele bengirentela before bafethu. Ngizohlulwa yini? I am an independent woman. It's just that uthando nami ngiyalithanda. Nami indoda ngiyayifuna and benginalento ukuthi indoda ithathwe emntwini uzoyithola phela indoda elenge esihlahleni ithilinde wena ibhalwe igama lakho la emqaleni ilenge igama lakho. Ake bafethu ngimove out ngishiye le ndoda ngifuna ukuthi yenze kahle into zayo ngokukhululeka. Ngipakisha imithwalo yami ngihambe ngishiye incwadi ngisho ukuthi ngimuvile out. Ngimuvile out ngiyaphila ungazicama mhlawumbe ukuthi ngishonile or something. Ngicela ukutshela indoda ukuthi ike ingicontact ike ibuze izinto eziningi ukuthi ngimuveleni out. Indoda yayiqhubekela nempilo yathi abahambayo siyosala sincenga. Ayibafethu ngihambe for a week. Ngibona ukuthi hayimani ngashiya izitifikethi zami emuva, ifile izitifikethi zami. Kwamele ukuthi ngibuyele emuva ngihambe ngiyoyilanda endlini yale ndoda. Ake bafethu mangabe nginokha kwavuleka intombazane igqoke ishethi lakhe umunu ubabazi wasendlini. Intombazane ngakusiza ngithi mina ngingasiza wena umina umama walendlini. Athi hayibo
umina umnikazi wale ndoda, we moved in, we've been dating for a very long time. Wase yangicela this week wase ucela ngimuve in naye, so angi-understand ukuthi uqonda ukuthini. Wangitshela ukuthi manje usefocuse kumina, useyiyekile lenye i-girlfriend yakhe because bengamnikezi nje lo ma-vibes. The girlfriend was no longer serving her. Yo, tshona we, ngithatha into engize ngazo ngihambe ngibuyele kwi-apartment yami. Ngihambe ngiyoyihlalela, vele sengiphumile kule ndoda, sengiphumile. Shock of my life. Kanti ngahamba neqanda lale ndoda lapha kuloya muzi, ngikhulelwe. Jesu, ukhulela kanjani indoda SFEBE, uyikhulela kanjani indoda engazazi ukuthi ifunani? Mangabe sikutholile kufunayo, iyabona ukuthi akukho enough, iyodiga somewhere else. Indoda engadecide ukuthi ifunani, uyikhulelela kanjani lo ndoda leyo? Ngibe naloku ukuthi you know what, le ndoda le yagcina ingasabondla abantwana bayo. Abantwana behalela ukuba nothando lukababa, behalela ukuthi babe in connection nobaba. Yabona lo nto leyo. You know what, le ngane le ngikhulelwe, ingane yami, ngizozikhulisela, ngizoyinikeza uthando lukababa nomama. Ngengilokhu ngicingana nale ndoda, ngifuna ukuthi nokuthi ake bafethu ungayitsheli ngisho nokuyitshela ukuthi ngimithi le ndoda. Sininini ngihlangana nayo, ngiyasidusha, ngiyasiphusha isisu, ingibingelele ingibuza ukuthi nginenyanga engaki, ngipregnant, ngiyitshela ukuthi nginenyanga ezo-8. Ithi no, sho ukuthi sisami lesi, sikhulu sisami, sho ukuthi sisami lesi, ingane yami lo yithwele la. Ngithi mina izingane zakho amawele abafana bawu2. Ithi okay, kulungileke. Ayi kulungile. Ingaphinde isho lutho, ingangifonela, ingakhulumi, ingasho lutho. Ngihambe ngiyozala, ngithola abantwana, ngikhulisa abantwana, bazalwe ngikhulisa abantwana. Hayibo, naku senginecala, indoda isiyangilwisa, ithi ingilwisela ukuthi angifuni ukuthi ibe involved ebantwaneni bayo. Nayo isifuna i-custody kubantwana bayo. Mengithi abafana mina ama-666, ningizwe kahle, nivula indlebe. Le ndoda le yayinabantwana kunkosikazi oqala, abafana ababili nentombazane eyodwa. Ibingabondli, ibingenandaba nabo, ibingabavakasheli, ibingabafoneli. Noma befona abantwana bithi hayi ngisabhizi abantwana babe ngizonifonela manje, abhaqa ifoni, ivala icingo. Ibingabanaki. Kwenziwa yini ukuthi isizofuna ukunaka laba? It's not like ukuthi mhlawumbe ayikazi benengane zabafana isizolwela lezi. Nganga-understand, I was so confused. Nganga-understand okwangempela. Cela ukuntshela ukuthi ngivumeke, ngithi mina listen, what we can do, abantwana ngabavumela ukuthi bazokuvakashela, akusinkinga. Bayeke nje wona bakhule, mhlawumbe babe no4 years, singabe nje sihlangana kuphi babone, bayeke bakhule and then bangakwazi ukuthi bakuvakashele after isikhathi esithizeni. Ithi indoda, you know what, angisho labantwana laba banonini, akuthi mangabe kumele bangivakashele beze kungivakashela bafike nonini wabo, ngibabonele endlini yami, bakwazi kubo, bajwayele kubo. Cela ukukutshela ukuthi abantwana bami mangabe sebe no4 years, uneni ubengasahambi, bese behamba beyabodwa kubo. Lapho babuye bakhala ukuthi ubaba wabo ubashiyile, wayikhipha nonkosikazi, bahlala behlukumezekile, bengadlile, benganayekelekile. Ungashiya ingane na4 years zodwa wena endlini, ingane iganga kanje, ingane ungayinikezi nokudla, ingane ungayinaki, kuthiwa nje befike vela bavala ikamero. Ingane zothena apha emotional lo kamero lazo, baze bayibuyele ebusuku, bephuma emadineni, baphuma kojola, bephuma kuphi. Ngibuza imibuzo ukuthi le ndoda why ifuna ukuthi abantwana bami bayivakashele, mebefika ifika ibavayele ekamereni, ihambele iyoyiphilela impilo zayo. Sometimes abayiboni ngisho nokuyibona iyahamba for the entire weekend, bayibona the time isizobabuyisa kuphela. Yini kahle le ndoda shose ayifuni ukuthi ngibone ngijabulile, ifuna ingane zami zibe unhappy, zicomplain, zihlukumezeke ukuze kuhlukumezeke mina. Nganga-understand ukuthi kahle yini umthetho wale ndoda. Ngaze ngaqala ke manje ngabe unyawo lami phansi, ngathi mangabe kuukuthi ufuna labantwana, mangabe ufuna labantwana angeke uzubanuke, ngeke ubathole. Ngaqala ngablockwa kwamanamba, ngamblocker, ngangenza lutho, ngangafona lutho, ngabashintsha isikole, ngangamtshela ukuthi bangene kusiphi isikole.
Guess what? Indoda ingiyise enkantolo ithi nje yona ayilwela okuningi, ilwela ukuthi abantwana bayo bakwazi ukuthi babe nobudlelwane nobaba wabo, bakwazi ukuthi bamvakashele ubaba wabo. Uyalibona leli verse eBhayibhelini elithi ex before marriage is a sin, laliqinisile lelo verse, because hayi iklofklof before umshado iyisono. Ukuzalela indoda eyibakithi, indoda eningahlanganisene nalutho nayo kuyisono. Kuyisono nje, kuyisono, because abantwana bami sekumele badlule kukona konke lokhu, because if sishadile ngabe sihlala ndawonye, sihlukane mesihlukana-ke ngoba phela angeke ugarantiye umshado. But vele lo muntu beyangeney'nhloso ezinhle nami, bekaney'nhloso zokukipita. And enye into indlela efike ngayo izohamba ngayo. Ngikhuluma nje sisalwa loyo mpike enkantolo ukuthi indoda ilwela ongokwayo. And lokho ongokwayo ayikuthandi kwakukuthanda. Ayikuthandi nje, I just ufuna nje ukungibona ngihlezi ngidiniwe, ngicasukile, ngicasulo uyena. Ngizoyibeka lapho-ke okwanamhlanje indaba yethu family isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.